Klabishi. Ngiyongena ekhaya, uyazi mina ngikhathele ubhontshisi. Ngiyongena ekhaya, uyazi mina ngikhathele imfino. Yazi ngikhathele manje, ngithi ngikhathele manje, mina ngikhathele ubhontshisi. Yazi ngikhathele manje, ngithi ngikhathele manje, mina ngikhathele imfino. Yazi ngikhathele manje, mina ngikhathele manje, ngithi ngikhathele Klabishi. Ngiyongena ekhaya, uyazi mina ngikhathele imfino. Wemfana lethe lodi kajona, ulethe umphako wami wendlela. Awemfana lethe lodi kajona, ulethe umphako wami wendlela. Ngiyongena ekhaya, uyazi mina ngikhathele Klabishi. Alalibonela magwalandi. Wabona namhlanje uMakakane mangabe ukuthi alizamanga iqhinga lesojana khona lami lodwa lembongolo lahla phansi ngesibhakela, ngapho ngifaka amakoko, apho ngifaka amadamazokisi lawo, ngifaka amakoko, ngifaka egroundini. Ngikhathele namhlanje, mlahla phansi mfethu isojana la namhlanje ebengiphethele into yami la. Belokhu uzula ngabafowethu endlini, ngabe ngiyolala kanjani? Belokhu uzula ngabafowethu endlini, ngabe ngiyolala kanjani? Belokhu uzula ngabafowethu endlini, ngabe ngiyolala kanjani? Uyangishaya, uyangibulala ngento, futhi uyangixosha endlini. Uyangishaya, uyangibulala ngento, futhi uyangixosha endlini. Uyangishaya, uyangibulala ngento, futhi uyangixosha endlini. Engakuzula ngabafowethu endlini, ngabe Uyangihlula nono ngiyobikela ubabendlini ngoba umfowethu nami uyangihlula. Alalibonela magwalandi. Amangwevu lawo awenza ukuthi alale ngalele. Amangwevu lawo awenza ukuthi alale endlini. Amangwevu lawo awenza ukuthi alale ngalele. Amangwevu lawo awenza ukuthi alale endlini. Elokhu uzula ngabafowethu endlini, ngabe ngiyolala kanjani? Nono ngiyobikela Uyangishaya, uyangibulala ngento, futhi uyangixosha endlini. Nono ngiyobikela Uyangishaya, uyangibulala ngento, futhi uyangixosha endlini. Nono ngiyobikela Elokhu uzula ngabafowethu endlini, ngabe uyangihlula. Nono ngiyobikela ubabendlini ngoba umfowethu nami uyangihlula. Womina ngilanda umkhonto endlini. Badala siboshiwe siya. Womina ngilanda umkhonto. Ngeke ngibaleke, umkhonto endlini. Ishiya abantu. Seqalile. Ubaba umzoyithintile. Oh, dlala ngento yami mkhuzeni. Sisi bashintsha Oh, ushintsha u-oyile ngalongo. Usumbamba umntanakho njengoba liyoshonila, ngoba liyoshona kunzima. Usumbamba umntanakho njengoba liyoshonila, ngoba liyoshona kunzima. Usumbamba umntanakho njengoba liyoshonila, ngoba liyoshona kunzima. Ngithumbamba umntanakho njengoba liyoshonila, ngoba liyoshona kunzima. Kude manikini Ashaya ingoma sibone ukuthi wena wazi. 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 Zumbamba umntanakho njengoba liyoshonila, ngoba liyoshona kunzima. Kuyashaywa la kuyalinyalwa mubambe. Kuyashaywa la kuyalinyalwa nje mubambe. Kuyashaywa la kuyalinyalwa mubambe. Kuyashaywa la kuyalinyalwa nje mubambe. Noma ungabuza mina uyalinyalwa lana, noma ungabuza yena uyafiwa lana, noma ungabuza mina uyalinyalwa lana, noma ungabuza yena uyafiwa lana. Kuyashaywa la kuyalinyalwa ubambe. Qonqonqo yithi sasifikile yavuleka iminyango zangena intuthwane ngathi ngiyavala kanti ngivalela ngaphakathi. Hawu, engathi sengingene ngisho amatshekethe uqobo. Yebi ye he yazalela impikoko emngceleni. Kanti le mpikoko ngizoke ngibone ngizothola ubani. Ucishe ngontombi zasemtebheni azimnikanga lento kwaze kwasi indoda ingalele. Achamisela amajuba phezulu entabeni zawayani wahleka uthani umfowandlovu. Asho ngathi hlihle lapho mntakazi. Ngithumbamba umntanakho njengoba liyoshonila, ngoba liyoshona kunzima. Kude manikini Ashaya ingoma sibone ukuthi wena wazi. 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 Kuyashaywa la kuyalinyalwa ubambe. Kuyashaywa la kuyalinyalwa nje ubambe. Ekhaya kithi mina ngishisa impephe emsamo uma ngiyoshela intombazane. Mina mangiphuma ekhaya lena ngithi ngishisa impephe emsamo uma ngiyoshela intombi. Yazi mangiphuma ekhaya lena mina ngishisa impephe emsamo uma ngiyoshela intombazane. Lezo ntombi zaseMsinga ngilindumkade umseza nkomo mina ngizavuma ngilindumkade. Lezo ntombi zaseNkandla ngilindumkade umseza nkomo mina ngizavuma ngilindumkade. Lezo ntombi zaseNquthu ngilindumkade umseza nkomo mina ngizavuma ngilindumkade. Lezo ntombi zaseBhebhili ngilindumkade umseza nkomo mina ngizavuma ngilindumkade. Lezo ntombi zaseMpisele ngilindumkade umseza nkomo mina ngizavuma ngilindumkade. Mina mangiphuma ekhaya kithi mina ngishisa impephe emsamo uma ngiyoshela intombi. Kwaphinde kwenzeka kuwo noma thandi kwenzeka. Mina ngugogo omdala ohlala endlini ugogo ukhelile. Wayidala inkinga wathi ungiphipha kanti ubhedala ikhehla lenyoni. Ngizwa ngomoya mfaka amagubane ngoba ngimemeze ngihlezi phezu kwayokhulu qhamana. Sabela phesheya entabeni zasemahlala. Uthini phathaphatha umuntu ekhaya? Ziyinto inkali ithi ingabankulu ingabusazekela. Saminyana intombi ekamereni engabuzokwenze njani. Ungabusamthinti ongamthola usobho wenu ngoba vele useyiwena. Ngidondolozela ngekhehla edala abanye bathi unkathazo mina ngithi baphushe lapho wena mfo kakhekhele evanile. Yabonga umenenja yaphinde futhi yabonga. Ha! Sengiyeke ngabo ngifunani. Beluxole wena mbali yami ingeyami ntombi. Beluxole wena mbali yami ingeyami sithanda mina. Beluxole wena mbali yami ingeyami ntombi. Ngilindumkade ngiseza nkomo mina zavuma ngilindumkade ekhaya. Lezo ntombi zaseMsinga awuseza nkomo mina zavuma. Lezo ntombi zaseNkandla seza nkomo mina zavuma. Lezo ntombi zaseNquthu lena seza nkomo mina zavuma. Thothoza thothwane wobuzama ungayiboni ingeyami ntombi sengishobeleza nayo. Thothoza thothwane wobuzama ungayiboni ingeyami ntombi sengishobeleza nayo. Thothoza thothwane wobuzama ungayiboni ingeyami ntombi sengishobeleza nayo. Sengishobeleza umseza nkomo ngizavuma ngilindumkade ekhaya. Ngilindumkade umseza nkomo.